Wengane yami. Liphi ikhansela? Thina la ekhaya nihleli nekhansela. Thina siwelwa izindlu lapha. Impahla zethu thina ingenwe amanzi. Kumuke kwezikwamuka ngisho ukudla kwethu. Siyanethelwa thina siyanethelwa. Kodwa imali sibonile komaredi iphumile. Sibonile imali ukuthi iphumile indodla zeimali. Sebeyoyidla. Cha ma, ikhansela lise ICU. Use-ICU ney'mali zethu usehambile-ke manje uyozidla kawo-ke iy'mali zethu ngoba phela kushiwo ereyidweni kwashona kuthiva ukuthi imali iphumile yonke-ke lolu khaso yena useyolidla-ke ko-ICU uyotsaka-ke kubukwa yena-ke manje ko-ICU kubukwa yena amatafula agcwele. Cha ma, uyazi ukuthi yini ICU? Ngiyazi ile ndawo zabo abahlale behamba nalamantombazane ey'nwele ezinde ey'yephuyephuzelayo kuyodliwa kamashampeni lawo abahlale betsaka ngawo amashampeni ama-1000 thina sihleli silambe ey'swini thina imfenisha yethu mina nje lapha kwami ayikho into engamatanga kule mvula yangale weekend. Cha ma, i-ICU indawo yabantu abagulayo sebegulela ukufa akuyona indawo yokuphuza bona utshwala. Oh manje muthi use-ICU kwenzekani kanti? Ngisho ukuthi uyena ongekho right uyawudinga umphakathi ukuthi umsupport akuyona indawo yokuphuza utshwala. Awu Nkosi yami cha phela mekuwukuthi sigulelwa ikhansela lethu ngilithanda kangaka ake ngiyoxoxa umama sihambise umthandazo. Hawu Singajabula kakhulu. hayi khohlwa ikho konke ngikushilo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.